Banu maskando tanga ngithola award. Khuphuka Thabazela. Baye Dubai wena. Uye Dubai uyakuphi mina ngihamba kudala ngabo. Then njengoba ngikhokhe 500. U500 ukuthi ngiqala isiqaqo amaqoko ukuthi nangu ukuba. Ngoba usumunomono ukuthi ushaya uqoka meleli. I'm warning you ne. Letha ukazi uyithola iaward. Intoni ke le. Wekhuzana. Uzobuyela ekhaya baba. Wasekunjalo kase Blackland madoda eJohannesburg eGoli eGauteng awumapena nyawo ngiyabongisa Kuphinda kube njalo ushayile usebenjalo Thabazela nekuproduce umuntu ongayiphesheya ongayinezona iaward yokuhlonisa ayovotela angivotelwa mina ngiyahlonishwa ngoba kade ngisasebenza usho ukuthi asabe